We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaqashelwa ukuqoqa amanabukeni wezingane nawabadala asebenzile. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Kwase kuphele iminyaka engaphezulu kuka-5 ngaphothula iziqu zami zobuthishela kodwa umsebenzi ngingawutholi. Kwase kubuhlungu ukubona abantu engangifunda nabo sebasebenza bephumelela empilweni. Ngase ngifese ngaze ngakhathala ngingabizwa ndawo. Ngelinye ilanga ngabona ipost ku-Facebook kukhangiswa umsebenzi. Kudingakala umuntu ozoklina e-mall yangakithi. Kwakufakwe nenombolo okuthunyelwa kuwo i-CV. Ngenxa yokuthi kwase kukudala ngahlala ngingawutholi umsebenzi engawufundela kanti nendlala ibisidlala ngami. Ngafaka-ke isicelo somsebenzi kuleyo nombolo eyayifakiwe. Kuthe emveni kwezinsuku ezimbili ngafonelwa kwathiwa angize ngizokwenza i-interview. Ngajabula kakhulu kwakuyi-interview yokuqala empilweni yami. Nangempela ngaya-ke kuleyo interview ngenhlanhla bathi ngiyiphasile. Ngajabula kakhulu nakuba kwakungasiwo lo msebenzi engangiwufundele. Kodwa ngoba ngangizokwazi ukubeka isinkwa etafuleni kwangithokozisa kakhulu lokho. Ngosuku lokuqala emsebenzini ngabizwa ngomphathi esibiza kanye nomunye usisi owayeqhashiwe naye esibizela e-ofisini lakhe. Into yokuqala ayisho wathi sinenhlanhla enkulu ukuthola lo msebenzi. Bebabaningi abebawudinga kodwa kwaphumelela thina sobabili. Sabonga-ke nathi sasho ukuthi vele besiwudinga kakhulu. Wayesethi kithi ikhona indlela yokukhombisa ukubonga. Saxakeka-ke ukuthi usekhuluma ngani. Wathi khululekani into nje encane ekumele ningenzele yona. Sabukana sinalosisi. Wathi kahle kahle nina anginiqashelanga ukuzoklina i-mall kodwa nginiqashele ukuthi ningiqoqele amanabukeni asebenzile wezingane nawabantu abadala. Sabukana futhi sinalosisi. Wathi umphathi uma kuzoba nzima lokhu asicela khona akunankinga uzothola abazokwenza kodwa umsebenzi lo esiqashelwe wona uzophela. Ngacabanga usizi lwami neminyaka esengiyihlalile ekhaya ngingasebenzi ngazidela ngavuma. Ngambuza-ke ukuthi sizokwenza kanjani lokho. Wathi kulula sizoklina ama-toilet kuphela ukuze umsebenzi wethu uzoba lula bese sibheka kobhini basema-toilet sithathe amanabukeni siwafake koplastic abahlukene awazingane abewodwa nawabantu abadala abewodwa. Wayethe sizoqala ngakusasa. Nangempela-ke savukela khona emsebenzini senza ngendlela asitshele ngayo. Sasicinga-ke amanabukeni siwahlukanise ngendlela. Bese kuthi ntambama ngo-6 kufike imoto izolanda labo plastic. Siwusebenzile-ke lo msebenzi sinalosisi. Umphathi waze wasinyusela nemali ethi sisebenza kahle. Wayesasijwayele-ke umphathi. Saqala sambuza ukuthi kahle kahle lamanabukeni ayokwenziwani njengoba sewaqoqa njalo. Impendulo yakhe yangisabisa kakhulu ngoba wathi, "Lamanabukeni esiwaqoqayo
athengwa ngabantu abathwele ngemali eshisiwe, ukuze bondle izithwalo zabo ngale nsila khona zizobanyusela umcebo wabo. Kwangikhathaza kakhulu lokho ngoba amanabukeni esasiwathola ngosuku ayeba maningi kabi. Phela le mall yayibhizi kakhulu. Ngaze ngambuza-ke ukuthi njengoba labantu bewasebenzisa kwizithwalo, akukho yini okubi okwenzeka kubanikazi bamanabukeni? Wathi angeke kuhlale kungenzeki lutho, njengoba kusetshenziswa izinsila zabo, izinhlanhla zabo ziyathathwa basale namashwa. Ilapho-ke engaqala khona ukuziqhelanisa nomphathi. Ngoba wayengcolile, ngase ngisabela nokuthi ngingase ngiboshwe uma ngibanjwa ukuthi sisebenza ngale ndlela. Ngebhadi-ke angikwazanga ukuyeka umsebenzi ngoba wangisongela umphathi. Ethi sengazi izimfihlo ezinzima kakhulu ngalo msebenzi. Wathi nje kuzomele ngikhethe ukuthi ngisawufuna umsebenzi noma angisafuni ukuphila. Ngasabela-ke impilo yami nomndeni wami ngoba wayesazi ukuthi ngihlala kuphi, kanti futhi wayengisongela ngakho ukuthi uzoqeda ngomndeni wami wonke. Ngagcina sengithi ngiyawuthanda umsebenzi wami. Wathi-ke angeke ngisakwazi ukusebenzela e-mall. Wathi usengitholele umsebenzi esibhedlela la sekuzosala lomunye usisi engangisebenza naye. Wathi imali ebengiyihola uzoyiphinda kabili. Ngenxa-ke yokusaba ukufa ngavuma. Ngaqala ngasebenza esibhedlela. Wangitshela kahle umphathi ukuthi kumele ngiqiniseke ukuthi lamanabukeni ngiyawahlukanisa, ukuze awabantu abadala angeke angcolise awezingane, ngoba futhi esikhathini esiningi awabantu abadala aba negazi. Kwase kunzima-ke ukuwenza lo msebenzi esibhedlela ngoba phela ngangingasebenzi ngedwa. Ngangisebenza nabanye abangayenzi lento, bona babesebenza ukuklina nje kuphela. Ngamtshela-ke umphathi ukuthi kunzima manje ukwenza lento esibhedlela, ngizobanjwa ngoba yimi ngedwa owenza lento. Wathi nje akahlangene yena nalokho, yena nje ufuna amanabukeni ntambama. Ngaqhubeka-ke ngasebenza khona kwakunzima angifuni ukungasho. Ngangijabula uma ngizosebenza ku-maternity ward ngoba ngangikuthola kokubili ngesikhathi esisodwa, ngisheshe ngiwagcwalise amaplastiki. Kwase kuyimpilo yami-ke lena, inkinga yayiba uma sekumele aphume esibhedlela ngoba bekuphoqa ukuthi laba abazowalanda befike ebusuku. Uthola ukuthi mina angingeni ebusuku, ngalolo suku-ke sekuzomele ngisebenze i-double shift. Babengincoma esibhedlela bethi ngiyawuthanda umsebenzi wami. Babengazi-ke ukuthi ngenza ukungcola. Kwathi ngolunye usuku ngasebenza njengenjwayelo. Kuthethe nginyonyoba ebusuku ngiya ocingweni esasihlangana khona nomnikazi wemoto olanda oplastiki. Kwaba khona unogada ongibonayo mina ngingamboni. Shuthi wafonela abanye onogada. Ngithe ngisabheke ocingweni sengeqisa uplastiki wokugcina. Ngabona nje ngelambu lethoshi selingikhanyisa. Kwangicacela-ke ukuthi ngisenkingeni la, sengibanjiwe. Umnikazi wemoto owayesecingweni wabalekela emotweni
wasuka ngesikhulu isivinini wangishiya ngedwa nalo plastiki ebengisathi ngiyaweqisa. Ngathi ngiyaphenduka, abantu bagcwele. Ngaswela umgodi wokungena kuwo nginyamalale. Bonke babebheke mina, ngase ngibheke phansi nginamahloni ngivevezela ngisabambe uplastiki. Ngabuzwa-ke ukuthi yini le engiyeqisayo ngocingo engaphumi ngesango. Ngaba namahloni okuphendula, bawuthatha uplastiki bawuvula, kwatholwa amanabukeni wabadala angcolile amanye anegazi. Kwababazwa-ke ukungcola enganginakho. Besho nokusho ukuthi bebazitshela ukuthi ngiyawuthanda umsebenzi wami kanti ngenza ukukhohlakala okunjena. Bebasho-ke nanoma ngayini eyayifika kubo kimi. Ngabuzwa nokuthi lo mlisa obalekile ungubani. Lapho angimazi nalo mlisa bekufika abantu abahlukene njalo. Ngabizelwa-ke amaphoyisa ngaboshwa. Ngithe ngisejele wafika umphathi wazongisabisa. Wathi ngike nje ngimbale kulamanyala wami uzoqeda ngomndeni wami. Wathi njengoba ngibona ukuthi yena uyakhona ukungena ejele nanoma ngobani isikhathi, lokho kusho ukuthi unama connections. Kwase kusebusuku vele. Kwabanzima-ke ukumkhipha lo mphathi ngoba ngase ngisabela umndeni wami. Ngabuzwa-ke ukuthi ngisebenzela bani, ngangasho, ngagwetshwa iminyaka eyi7. Yama impilo yami aphela wonke amaphupho wami. Lo mphathi soloku ngamgcina ngosuku azongisabisa ngalo, angiphindanga ngambona. Ngayihlala-ke iminyaka yami, ngoNkulunkulu ngagcina ngiphuma ejele. Ngiyafisa ukuqala impilo yami kabusha. Inkinga sezingcolile izandla zami, angisaqhasheki ndawo. Kanti nasemphakathini ngibukeka njengomuntu oyingozi futhi ngiyinhlekisa. Engingakusho nje kubantu ukuthi abaqaphele kakhulu ukungcola okuphuma emzimbeni wabo. Bangahambi bekulahla nanoma ikuphi, izwe libolile la ngaphandle. Ziningi izindlela labantu abathwele abondla ngazo izithwalo zabo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.